Ngiyabingelela hlobo zami, ngiyabingelela umanqade obhusambelebele inhliziyo emhlophe ehlanze inhliziyo zamanye amadoda ongwane katele emnyama phansi kwamhlabuyalingana. La ngithakathela khona esigodlweni sami esinamandla. Ngiyathemba ukuthi abantu bangene kahle unyakeni omusha. Ngiyathemba ukuthi abantu ama-holiday bekade baphethe kahle bakwethu la sigileke khona ngonyaka ophelile. Asingaphindi sigileke. La silimele khona ngonyaka ophelile akungasiphindi lokho kulonyaka. Ake sibe ne-way forward, ake sibe namaphupho, ake sibe nezinto esifisa ukuyi-achieve kulonyaka eli sisukumele izinto zethu. Ungwane ke uzinzela iphansi bakwethu kwamhlabuyalingana, ngabe unomuntu owophayo, ngabe unomuntu ongabathola abantwana, ngabe unomuntu ohlala njalo aphathwa ikhanda elingapheli, inyawo ezivuvukalayo, umkhwenyana ongakwazi ukuperforma noma ukwenza kahle ekamerweni kumakoti wakhe, indlala seyimbulele umama, ubaba akasakwazi ukwenza lutho sohlala ekhathele mihla namalanga, ngabe amathambo aqaqambayo ngaphakathi emzimbeni wakho, ngabe kunenkinga esiswini, isisu sakho siyaqumba, uneyinkinga ngaphakathi awazi ukuthi kwaqumbane phakathi kwesakhe isisu. Ngilaphansi kwamhlabuyalingana bakwethu lapho ngikhona khona, zikhona izinduku bakwethu ziyaphila ziyenzeka lezi zinto esifisa ukuthi zenzeke. Nasekhaya ke bakwethu ngabe kuhayiza izingane, kunezinto egijima phezulu kothayela, webakwethu kuneyinkinga, kunezipoko enizibona ebusuku, kunamaphupho, kunabantu babona bengene embhedeni wakhulele nabo bukhoma, uzizwe ukuthi wenza ucansi usembhedeni ulele nomunye umuntu kodwa ulele wedwa endlini. Ngithinde nazi inamba escreen mntaka baba, awukungithinde sibone ukuthi ngeke siyiguqule yini impilo yakho, angeke sikusize yini kule nkinga obhekana nayo. Unezitha emsebenzini, unomakoti ongamethembi kahle, ofisa ukuthi ngelinye ilanga noma songasekho usemazweni lapho udriver khona itruck yakho lapho usebenzela khona, ngiyafisa ukuthi umakoti wami lapho ngumshiye khona ekhaya ngibe nesiqiniseko sokuthi akekho umuntu ozomthinta, akekho umuntu ozongiphazamisela umndeni wami. Ngiyafisa ukuthi ngimbambe umakoti wami ahlale ekhaya azinze, ngiyafisa ukuthi ngimbambe ubaba weingane zami ahlale phansi azinze. Ngithinde nazi inamba escreen, ungwane ngizinzela iphansi kwamhlabuyalingana bakwethu. Kunomuntu obalekayo, kunomuntu ongasafuni ukuphila nami, kunomuntu owangizalisa izingane wangishiya, kunomuntu manje ekade wangala akasafuni ukubuya kimi ekhaya. Ngiyamdinga kodwa loyo muntu ngimfuna ukuthi abuye kimi ekhaya, ngiphathele isithombe sakhe noma impahla yakhe uze nayo kimi ekhaya, sizomsebenzela lo muntu sibone ukuthi angeke siyiguqule yini impilo yaloyo muntu abuyele kuwe. Kuningi bakwethu ngingabala kuzokushona ilanga bakwethu, kungaze kusemangabe ukuthi kuyasa 2024 singene ekhala kaxa. Akekho umuntu oyodependela komunye umuntu. Bese ngishilo evideo esuka kuyo ukuthi wonke umuntu ngifisa ukuthi ayimele lo nyaka, wonke umuntu ngifisa ukuthi abe nemali lo nyaka, wonke umuntu ngifisa asebenze lo nyaka. Ungwane, amen.